kuyokhulunywa ke la no Jabu wakwaNcumalo sixoxa naye ke lo dadewethu la owaqolwa ke imali elinganiselwa ke emalini engango 510,000 wamarandi umlisa ithandana naye owase South Sudan abahlangana naye ke enkundleni yazwa ke ngothinda le mali ke uJabu ke wayiboleka ebhange emva kokuthi ke eluthwe ke eyiwona ke lomlisa kodwa ngoba uJabu vele usekhona kuningi ke esizokuzwa ngayo sixoxe ngalolu daba. Jabu asikubingelele emkhatshwa emsakazweni uKhosi FM. Ngiyabingelela abalaleli boKhosi FM. Kanjani sihlengise? Wena was a good to call. Yaphila kodwa. Ngiyaphila kanjani? Sejabula ukuzizwa lakho liqinile kusho khona ukuthi uyaphila. Hayi isigameko lesenze ngonyaka odlule ngiyiprocess yokuphila and raising awareness. Hayi tshela mina umitha kanjani nomlisa? Nihlangana kanjani? Umlisa lona sihlangana okuthinda dating app ugelo wayesingle nje wahlala wathi ngoba usebenza endlini isikhathi esiningi uspend endlini akababona abantu isikhathi esiningi ngakangeni la athi ukucinga that's how I met the guy. Kodwa asizwa kahle mthiya ucinga kanjani dadewethu mhlawumbe ungasichazela nje ukuthi umlisa wayethi ucinga ini mhlawumbe uwenzele nomlaleli sekhaya iqonde indaba. Uzisho yena Mrozo ukuthi ngenxa yokuhlala endlini isikhathi eside wathi akeke bonke ngamthola nomngani nje la kuthinda. Ucinga uthando phela umuntu ongazona naye. Kulezi zinto zamanje abantu bayangena kuma dating site bezokuhlangana nabantu abangaba sekudlalelana nabo. Saqala kanjani ke inkulumo? Inkulumo ziqala phela masungenile ku dating site ubona isithombe somuntu swipe left or right naye mayithandile bese niyaqala ke niyakhuluma lapho uyakubingelela obviously unjani ngiyaphila niqala nixoxe nje phela nazane ukuthi umbani wabani wakuphi kwenzani emhlabeni ufunani lana into enjalo. So then to yini yahamba yagcina yafika ebudlelwaneni? Yaze yagcina ifika ebudlelwaneni. Nabonana in person? Sabonana in person nomuntu saba nobudlelwane. Naye umuntu. Sinike isithombe ngoba manje uzile namhlanje njengomuntu ohilayo kuyangijabulisa oqala lokho because let imali nga $500,000 imali enkulu kakhulu leyo esisele siyiloni kuwena ngiyajabula ukuzwa ukhuluma usuku lesi state okusona njengamanje ungena kanjani udaba lokuthi uzokwazi kuyo bank yothatha imali ngegama lakho? Okay, iscam salabantu bakwenza kanje uba sebudlalena naye uma usuku le process yebudlelwane naye bakutshela ukuthi bona bakholelwa kubantu abangasekho kumele abantu bakubo beapprove ukuthi uzothandana nawe ube sekufaka ke kuleli gumbi bathi ukulibiza ngeprayer room abaningi basidiscuss ngendlela ehlukile kodwa masungene kule gumbi ngizoyifast forward nje kuba nevoice ekhulumayo kungathi umuntu sister loyo othi i-relationship approve you. The second stage of the scam babe sebe uyafika la ngathi benza lento ekuthisa la muntu ufika la endlini kuthiwe thandazani la kwelibhokisi lingenalutho uthi maniqeda ukuthandaza kuthiwa umfana akavale idoor lalibhokisi mase livula sekugcwele imali eningi. Imali leyo isuyiningi like mawubuka isize yekeys idoor elingako imali esigcwele lapho kade ingekho. Then basebetshela ukuthi lesi sizathu sa lento le mali le imali abanipha yona nomfana loyo ngoba phela bamukela i-relationship. Bese kuyaqala ke-scam city umfana akafonela ekhaya acele bemboleke ama-loan nawe hamba emabank uyothatha ama-loan izathu sokuthatha ama-loan ukuthi bazothatha le mali abakupha yona nale ozoyithola ebank beyihlanganisa mase beyimixile together bazobe sebekunika yona ukuthi uyoyideposita ebank ukuze uma usuyideposit bazosebenzisa ama-powers up kube ngathi imali evela ebank bese deal bayisho ngendlela eyiningi and to take ukunye akulesi system sikaso asenzi
abantu abathandanayo kuphela bayabenza nalabo besilisa abahambayo beyo consulta nabesifazana abaconsultayo baningi asebedliwe ngalelo hlobo. So after ke usuyenzile lawo malone uhambe withdraw nomfana naye afike neyakhe imali kube ngathi naye withdrawile nobabili nibikela bese kuthiwa ke process yokumixa leyo mali izothatha 3 months bese bayakunika futhi imali yokukhokhela ama installments akho for inyanga ezimbili zokuqala kule isithathu inyanga ke umuntu usuke sebalekile engasekho sihamba kanjalo nje scam. Manje lensizwa le yathi kuwena ingiyase South Sudan wakubona lokho mhlawumbe yakukhombisa nepassport. Passport yes uyakutshengisa ne-ID yakhe eyifake ngithi uthengwa eSouthern Sudan ekubeni ngase Uganda. Uthi la eSouth Africa ukhona ngobani? Bakhona bathi bayasebenza nje mawuhlangane naye suke umuntu ovuka njalo ekusena emsebenzini. Ubhizi nje usebenza umuntu osebenzayo akanayo ne day off la sebenza khona ehlala busy. Awukwazi nokuya emsebenzini la sebenza khona wenza isiqiniseko sokuthi ungaveli. Uyohlangana nomunye lapha ya ubongi naye umenza njalo. Yo mthi ngibuka ukuthi usuyabona after 3 months usuthi uyamfonela usamtholi yini mhlawumbe kwenzakani? Indlela kwenzeka ngayo wahamba wathi uya travela uye Limpopo for umsebenzi uzobuya ngeviki elilandelayo. Siyakhuluma ke la engekho bese kuthi wayihambe kulesithathu ngoleshana sathi ngikumaleshana send message good morning ngibona kusawo 10 nami nganginosuku lami delibhizi emsebenzini ngiyacheck ukuthi ngiphelile lomuntu hayi ngiyabona ngiphelile ngibe busy ngabo 12 ngithi ayi akujwayelekile ungakangifoneli ngalesikhathi nangithi vele ngibuka imessage yakhe TK1 ayi ngibhizi nami ngibhizi ngizama ngabo 3 ngathi hayi ake ngifone mangifona ifone off okay nakhona ingqondo yami ngithi mhlambe uphelelwe network ebhedayo ngoba bekune load shedding hayi but intuition yami ayingethi ngihambe ngiyalahla khona but again ngizothi mangiya khona ngizongena kanjani ngoba indawo ehlala kuyo yayivulwa nge-remote gate kumele uvule igarage nge-remote bese uyangena before you can access the house. Kodwa ngize ngaya endlini le ayehlala kuyo ngolesine lo ayethe uzobuya ngalo which was 11 zika May last year. Ngasuka nje kade ngisebenza ngelunch yami ngadriver ngaya khona manje ngiya ngale vele ngimfishane ngiyazama ukuqhuma ngiboni kahle ukuthi kwenzakalani ngale angiboni kahle ukuthi kwenzakalani mase yakho ukuthi ngesikhathi ngiqala ukufika ngaduka ngaya komunye umgwaqo ngiye kulo mgwaqo mangithi ngifika nje ngaphansi komgwaqo lisade lingafi la lineswimming pool kubonakala nesliding door ngithole house to let. Sure. Indlu yakhe ubeyirenta. Ubeyirenta wayethe indlu yakhe. Remember mawuhlangana nomuntu ngeke uthi ngoba uthi indlu yakho ngicela amaphepha ngabona ukuthi awakho ngempela. Mhlawumbe sengingakwenza lokho because I've been through this but normally I-trust ngiyayibuilda as an relationship. Okay. Now manqumalo siyabonga ukuthi ushare nathi story sakho manje usifundisa ezinye izinto. Ngaphambi kokuthi sivale wabavula icase emaphoyiseni khona okwenzakalayo. Okay, ngayivula amaphoyisa ayivala ngayivula phinde ayivala it's another story for another day. But engakusho lesi scam it's a syndicate involve ama-bankers amaphoyisa kanye nabo o-scammers lapho. Yo. Hey, sorry man Khaya yeah. Sithemba ukuthi uNkulunkulu wakho uyokuphendulela one day kube khona ukubuya kwa imali sakhokheke ebank. Mina ngifake to ngiyakhokha ngiyaphila. I'm contributing in other people's lives. Siqale group yabantu besifazana abaskenyiwe nabo lalele la ukhosini oskenyiwe ngangicontact TikTok Jabuzu 13 angisendele message we are waiting on something ukuthi sizwakale akusimina ngede as I speak. I've got a list of about 20 women who have been scammed the similar way abanye baskenywe beyo consultants.
Yeah. Into ekhona and ngeke kusho ukuthi ngeke yenzeke ngoba basebenzisa umuthi ikhonto abayisebenzisayo. Mawusuhlela ucabanga uyayibona ukuthi I wouldn't have done this. Yeah. And into ebuhlungu ukuthi as share idoors zethu ku public abantu bayajudge abasibiza which makes it difficult for other people abaskenyiwe ukuthi bephume beveze ukuthi nami I went through this. I was looking at some comments nje kuma post ashare bethi ngiyalayeka. See society cha sesiphila kabuhlungu. You can't thrive on someone's pain. Yeah. Kusho enye into ngelevel yomuntu njalo nalokho kukodwa. Usakholela othandweni mangaqhamuka insizwa nje kusasa ithi. Hayi okwamanje angibhekile uthando into mhlawumbe ngokuhamba kwesikhathi kuyobonakala kwamanje nje ngiright ngizofocus akujabulile abe happy. Jabulele njengegama. Okunye kuyobonakala. Njengejabulele njengegama lakho wena usegudu inkomo sengathi ungahlala ujabulile njalo.